Impi ekhona phakathi komuntu noNkulunkulu inkulu. Inkulu kakhulu impi ekhona phakathi koNkulunkulu nomuntu. Ukuthi ke impi umuntu akuyona noNkulunkulu idinga umlamleli. Khona ekumele abe ngasemkhathini ukuze kube ngconywana, omunye kumele selwe ulaka olukhulu kodwa ulaka lungafiki ngendlela kumele lize ngakhona ngoba kunomlamleli ngaphakathi. Kungakho umuntu akenzi kahle, umuntu yona, umuntu akahambi kahle. Kodwa ukuze kuthethelelwe ukungahambi kahle kwakhe, ukuze kuthethelelwe ukona kwakhe, kudinga ukuthi phakathi kube nomlamleli olamlela lo muntu, ngamanye amagama othatha lezi zinto zalomuntu oyanazo kuBaba uNkulunkulu. Ngoba elithi iBhayibheli munye uNkulunkulu futhi munye umlamleli phakathi koNkulunkulu nabantu. Ngamanye amagama thina sidinga uKristu ukuze izinto zethu namaqala ethu athethelelwe. Thina sidinga ukuthi sibe nomlamleli, umuntu ekumele sibe naye as our mediator. Okusho ukuthi Christ is our mediator. Okusho ukuthi ngaphandle kukaKristu engumlamleli umuntu akakwazi ukuphila. Ngoba uma sihamba sinyathela siyona, uma sinyathela sidinga ukuthethelelwa. Okusho ukuthi for somebody to be forgiven kudingeka ukuthi kube noKristu ongumlamleli walowo muntu. Okusho ukuthi elithizwe kaNkulunkulu akakho ufika kuBaba ngaphandle kwendodana. In order for you ufike kuBaba, you must bypass indodana. Okusho nokuthi asesifundiseni abantu ngoKristu, ngoba if we teach Christ we are giving people umuntu ozobalwela. Ngoba uma lithi iBhayibheli munye uNkulunkulu futhi munye umlamleli phakathi komuntu noma phakathi koNkulunkulu nomuntu, elichaza ukuthi munye uNkulunkulu. Okusho ukuthi kunabantu abangalamleleki ngoba thina siyabathatha sibayise kuNkulunkulu onganawo umlamleli. Okusho ukuthi thina sifuna ukuzenza abalamleli kanti kukhona uKristu. Kukhona abantu esibathatha sibayisa koNkulunkulu bomhlaba abangalitholi uqolo, abangathethelelwa, abanye balicela uqolo ngenxa yokuthi umlamleli akuyena uKristu. Leyo mpi iyafana ncamashi nempi ekhona phakathi komzali owubaba oyise. Kodwa ukuze ingane ithethelelwe ekhaya, amaqala engane kuze athethelelwe, ingane must consult umama. Kube huye umama osukako uyokhuluma nobaba, ngoba umama uyakhona ukumenza ubaba ukuthi noma ulaka liphezulu kodwa lehle. Nempe phakathi komuntu noNkulunkulu, umlamleli nguKristu. Ngoba into eyenza ubaba angayixoshi ingane ekhaya ukuthi noma bekanawo amahlelo okuyixosha ingane ekhaya, kodwa ngenxa yokuthi ingane inomlamleli ongumama, umama uyakhona ukukhuluma nobaba ehlisa ulaka lukaBaba. Okusho ukuthi umlamleli umama ukuze ingane iphume ixoshwe ekhaya iyohlalela umama, ngokuthi umama ukhonile ukukhuluma nobaba. Singabantu siyamdinga uKristu abe umlamleli ukuthi ulaka likaNkulunkulu lungasehleli, kodwa sidinga yena Kristu